Athi isono sikamvela inqangi kwaba kuzalwa kwami ngifike lapha emhlabeni. Ngikhuluma nje ngabe lezi zinto ezenzeka kumina ngabe azenzeki kube ngaba omunye umuntu ngoba isono sami kwaba ukufika kwami lapha emhlabeni. Sathi sibuyele ebholeni ngikhathele ngimbithi ngavele ngangena endlini yami ngaphoseka ngivele ngayithela phansi ngangabe ngisabuza nangemlando njana le esemhlabeni ndini. Ngezwe ngomnyango usukhala sengizwe isililo sabantu besifazane bememeza ngaphandle ngadideka ukuthi sekwenzakaleni. Ngavele ngaziba ngathi hleze umahlala khona vele izinto zenzeka lapha esengahlala khona ngesikhathi samanje. Nami ngaleso sikhathi ngikhathela ngikwazi nokuvuka ngithi okungenani angivele ngihlale phansi ngiyozwa ngendaba ukuthi kahle kahle kwenzakalani lapha ngaphandle. Akuphelanga mzuzu mngaki ngezwe ngesililo sowesifazane wayekhala kude buduze nomnyango wami lapha engilala khona endlini. Ngaqaphela nganene ukuthi cha ngingahle kahle ngathi le ndlu kulo yangibelethe inyanga eziyishagalolunye ukuthi ngilethe lapha emhlabeni. Ememeza salusiza umbona nasemoyeni ukuthi akasaphathekile kahle. Angaze phithemba ngathi ongenani ngiphume nakho umuntu ezofela endlini. Ngathi ngiphuma umphakathi ume ngaphandle uphethe namatayela ngibona ukuthi kahle kahle kuziwela ekhaya ngibuza imibuzo eminingi ukuthi kahle kahle sekwenzakalani. Ingabe umama wambhixe ngopende inyama engayidlanga bathi yathakatha okanye khona into eyenzakalile base besola mina. Ngibuye ngiyiduduze ngethembe lingaphusile ngithi hlezi khona into abayidingayo hlezi bazoyibuza lapha ekhaya. Ubuye umqondo ngithi cha ikahle kahle ngathi khona into engihambi kahle ngizwe ngosifazana okhala salusiza memeza ethi uyena lo mntwana lo ongihlongulile kuyimanje angisakwazi nokuthi ngubani futhi uthathe nanemali yami yokugcina nci eyempesheni. Ngididekile ngaleso sikhathi umama yakhala uguqile eduze kwami odivele ime ngingazi nokuthi ngithatheni ngihlanganise nani. Ngisondele nganene ngasogcingweni ngibona ukuthi umphakathi uganidini wabo kuyimanje usufuna nokungiphanga khona lapha ngikanti mina ngifuna ukuyobuza lesisalukazi esithi ngithatha imali yayo eyapoyilani. Ngithi mama imina lo ngibukisisa kahle thatha isikhathi sakho ungajahi mina ngibuye ebholeni ungibona ngikhathele ngimvithi nginje omunye wesifazane ukha kumemeze salusizi ethi ukhathele nje kade uyitika ngesisalukazi inyumbandini angazi nokuthi uyini mfana nina senaphelelwa isimilo kunjani manje ngoba manje sengiyakhala ngikhihle emathonsi mina ngilasi icala lami ngathi ngenzani mina ngoba isono sikamvela inqangi kwaba ufika kwami ngize lapha emhlabeni. Ngikhuluma nje ngabe lezi zinto ezenzeka kumina ngaba senzeki komunye umuntu ngoba isolo sami kwaba ukufika kwami lapha emhlabeni. Kwase kuphela imizuzu engama30 umphakathi lokhu umile esangweni lasekhaya. Ngabona omunye eza nesipakpaka sesigubhu kanti usephethe upetrol. Omunye wathi uvela ushiso lomuzi ngoba phela kucece ngokusobala ukuthi lo mfana bayamgquma lapha ekhaya. Ngabela ngaphumela ngaphandle ngoba ngangibona nami ukuthi inhlanzi ishelwa ngamanzi ngangazi nokuthi ngithatheni ngihlanganise nani. Base ngisabela nokuthi umama uzovela eshisela umuzi thathe isalede engwane ngazi nokuthi ngithatheni ngihlanganise nani. Ngakhala ngikhihle imathonsi bavela bangidonsa ngedluzu uma bangiguqisa phansi. Emveni kwalokho bangifakela itayela lapha emgogodleni wami balehlisa njalo base bengithela ngopetrol bathi mfana wami zonke lezi jeziso lezi zabantu besitisa basinukubeza ngokucansi baqede kuphelele kanjalo namhlanje uzoyijezela zonke ngoba mina akhangilazi icala lami. Ngakhala ngikhihle imathonsi nomama ngimbona ukuthi uyazi ukuthi ngimsulwa kanti futhi anginacala ngoba isono sikamvela inqangi kwaba kuzalwa kwami ngize lapha emhlabeni.